Angiyithandi yazi lento yokuthi like abantu besifazane ngazi ukuthi nje standard procedure ukuthi umphakathi ubalindele ukuthi bazoyiphatha kahle. Because nathi siyaningeka, nathi siyawathanda amadoda, siyaba nama-crush, you know, siyakhala just as much as men do. Manje gcina imisebenzi yethu emihle ingasabenishineki. Mina ngifuna nje ukubonga because I know ukuthi ngibukeka njengomuntu osasifetshana. I don't mind that. It's a blessing from God ukuthi nje ngathi ngingadleka noma yini. It depends on how you look at it. But ngifisa nje ukuthi ke ningibonge nje ukuthi I've been with only one man for 7 years. Ningibonge. Ningicelebrate nje ngoba ngiyazi sikhona nje ababengibuka bethi we lo. So ke sibone. Ngubambile umshado. Ngiyubambile ngubambe bengakhona kodwa ngiyambonga noNkulunkulu phela because you know some of the things you never like ngeke uzewazi ukuthi yini engenzeka but uNkulunkulu lokho engifihlile nje. Ngifihlile edemonini lokufebe ungifihlile. So nje ngicela ningibonge nje, ningibonge ningifisele nje konke okuhle ukuthi indoda yami ngiqhubeke nokuyihlonipha, ngiqhubeke nokuyiphatha kahle. Ningalokhu nithi hayi vele umuntu wesifazane khona abahlala u40 years, 60 years cha. Angisibona labo 2019 lo izinto zishintshile ngicela ningibonge.